ungqongqoshe wamaphoyisa obambile uSolwazi Firoz Khachalia umemezele ukuthi zehle ngo-8.7% izibalo zobugebengu bokubulawa kwabantu ezifundazweni ezinhlanu kule minyaka emibili edlule. uKhachalia ubethula izibalo zobugebengu zesigamu sesithathu sonyaka ePitoli namhlanje. Nakuba zehlile izigameko zokubulawa kwabantu esifundazweni eziyisihlanu, kepha ungqongqoshe wamaphoyisa obambile ukhathazekile ngezinga eliphezulu lobugebengu obunodlame lwamaqembu emgulukudu eWestern Cape nase-Eastern Cape. While we have seen double-digit reductions in murder in 5 provinces, namely KwaZulu-Natal, Gauteng, Mpumalanga, the Free State and Northwest, much smaller decreases were recorded in the Western Cape and the Eastern Cape, with slight increases recorded in Limpopo and the Northern Cape. The killings relating to gang violence in the Eastern and Western Cape in particular, at persistently high levels, remains worryingly high. Izibalo zobugebengu zikhombisa ukwehla kobugebengu obunodlame ngo-6.7 wamaphesenti, okubalwa kuwo ukudlwengula, ukubamba inkunzi nokuqekeza. Kepha ziseyinselele izibhamu ezingekho emthethweni ezisabalele emphakathini njengoba amacala okubulala amaningi enziwa ngazo. Firearms remain the single largest weapon driving murder, robbery, and organized crime in our country. This is really one of the key challenges that we have to get a better handle on if we're going to reduce the incidence of violent contact crime in our country. uKhachalia uthi liyaqhubeka uphenyo ngamalunga amaphoyisa anindeka izenzweni zobugebengu ahlonzwe eKhomishaneni kaMadlanga nasekomidini lasePhalamende lesikhashana eliphenya ngezinsolo zokuxambukela kosombusazwe kuSABS nezobulungiswa zezwe. I want to stress that that team is conducting criminal investigations against those identified police officers, but also those Metro Police. And together with the mayor in Ekurhuleni, we agreed that both he and I will ensure that our departments take the necessary disciplinary action as well. uKhachalia ugcizelele ukuzibophezela kukahulumeni ekulwisaneni nobugebengu ikakhulukazi obumbandakanya udlame lwezobulili.